Abakuphilisa abalozi abakhulu, aniphilise amakhosi amakhulu, awanilamulele, halulamisa abagulayo, halulamisa abagulayo, habalulamisa abasebuhlungwini, habalulamisa abathwebulwayo mani, belulamisa abathathelwa amadlozi abo mani, habalulamisa abashawa ngechitho mani, habalulisa abashaya ngamalupho mani, belulamisa abathelwa ngesimo sobumnyama mani, habalulamisa abaphendulela amadlozi mani, hebelulamisa mani abahlaselwa ngokugula mani, habalulamisa abagula abezwa ubuhlungu mani, hawanilulamisa amakhosi mani, asinilulamisi iy'ngelosi mani, asinilulamisi iy'thunya mani, ubuhlungu emzimbeni wakho bakunyamalale mani, ubuhlungu ezimbeni wakho bakuhambe mani, ubuhlungu egazini lakho akuhambe mani, ukwehluleka akuhambe mani, ubethakathi ngiyakwenqoba mani, amadimoni ngiyawenqoba mani, ababi siyabenqoba mani, ukufa siyakwenqoba mani, ukugula nobuhlungu siyakwenqoba mani, awaphakama amakhosi.